Yeah. Bafike bamfonela umuntu vele omashonisa ne. Oh. Uyabo. Yeah. Waphuma shuthi wayephuma njengomuntu onikeza umuntu imali. Wafika khona elinye ikhisheli lapha e28 eQueen Street. Wafike wama khona mayema khona ke salinde lo muntu kwaqhamuka amajita awu bathaye u3. Lamajita afike avula umnyango bamkhomba ngesibhamu bathi akangene ngemuva emotweni yakhe. Maye ngena ngemuva esithina ngemuva ba drive imoto bahambe kanti kunomuntu obonayo. Ayitshela umunye umfana kade besebenza naye ubhuti wami. Then lo mfana asifonela asitshela ukuthi kuthiwa uACC bimthathile. Sitshela ukuthi mhlambe abantu abahijack imoto yabo. Yeah. Sigijime sishona endlini yakhe masifika endlini yakhe sifuna ukuyochecka i-tracking company ayisebenzisayo. Masifika endlini sipequlwa amaphepha size sithole ukuthi yona yipi. Sifonele i-tracking company. Masi ifonele i-tracking company isinike i-direction ukuthi imoto ibheke ngase Southgate. Sidumise imoto sishone ngakhona. Masifika nangempela sifike sifica imoto. Uma uqeda kudlula eSouthgate subheke Orange Farm. Sifica imoto ipakile eceleni komgwaqo. Ivaliwe isikhiye phakathi asekho. Ifike ke ne company tracker. Kugcine kusibuyele endlini sifike sathi sibekhi kudunyisa imoto. Sihambe. Masifika endlini ebusuku athi ngabo 8 sithola i-call. Igama lami Nkosingiphile ngokaZulu kabheka umthetho kwamqala. Ngingudade wabo kaNtomfuthi owalahlekelwa ingane. So ngoba engakuveli kuma camera ngoba unenkinga akekho esimene se-right. Siye salahlekelwa ingane nge-11 July 2023. Mangabe silahlekelwa ingane nge-11 sasikhona nathi sihlele endlini. Masihlele endlini ingane zidlala phandle. Mayidlala phandle akuphelanga nesikhathi esingakanani zidlala. Ufica ukuthi umuntu wesifazane indlela akayiphethe ngayo social media indlela akayiphethe ngayo phakathi kwabantu emphakathini even nasesikoleni bayakunotice ukuthanda izinto bayakunotice futhi ukuthi wena indlela ogqoka ngayo inokuthi uyathengisa somehow and then ube target elula for those people abathatha abantu bebathumbe bebahambisa. So most ingane eseyithathiwe ingane esigqoka ngendlela engafanele even on social media ingane eziphuzayo iphuza nabantu abarong esithanda imali zigcina imitha abantu bangaphandle engingabiza ama provinces akhona imitha abantu bangaphandle labantu bangaphandle mase be spike ama drinks wabo. So kuthiwa umuntu bese clubini usesikoleni ugcinakala eseklabhini eBramfontein from lapho akasatholakali. So kusuka khona lapho actually have. So amaphoyisa asabela impilo zawo nabo because let's say umseshi kumele ukuthi aphenye about ukulahleka kwengane ethizeni. If 1 million can be made available to traffic that child from South Africa to wherever this guy wants the child, what would stop the guy to pop out another 200,000 to silence anyone that is going to be doing the investigation? Nina bendlodlo nophapha ekhanda kaMenzi bathawulela umuntu omemezayo omemeza ngathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jamal lichithekile. Hawu nina bakaMphuthu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabele limbedule nina bento lebande ngodonga kwela kithi le kwabheka uZulu lo bingelelayo ngoprofessor Ngwamkhize ngidabwa phansi esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi le kwaNongoma ehlala Nkosi njengamanje ngila eJohannesburg eGoli kwanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda kwaMntana Mondelephi na ngize ngodaba ke lapha olubucayi noma ngodaba oluthanda ukudloba noma ukudlanga
kulesi sizwe siphila kusona le human trafficking nakho konke nje ukubulawa kwabantu ubugcina amacala engasothekanga nobungozi ongayibeka kubo nobungozi nje bomuntu nje ngoba ephila nangendlela okumele uzipositione ngayo nangendlela okumele uzigade ngayo ngoba ziningi izimo ongayithola uyigcina ungaphansi kwaso ngendlela obungacabanganga nangendlela obungazanga ngayo kodwa le documentary le engiyenzayo ngicabanga ukuthi izoqashisa abantu abaningi ngicabanga ukuthi izovula abantu abaningi amehlo ngicabanga ukuthi nabantu abaningi bazoba kuzophola amanxeba ngehlobo zabo ezalahleka bagcina bengayitholanga bagcina bengazanga ukuthi zashona phi bangangcwaba nathambo lazo zonke lezo zinto lezo sizozama ukuthi sichaze ngendlela eright nezokwazi ukuthi wonke umuntu aneliseke nangendlela wonke umuntu okuzomela igade ngayo ngakho ke sangincenga